Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sana nesithembu umangwabe nomacele drama. Endaba ibathe umacele yamzonda. No, umacele nomangwabe. So manje dusuke uthi umangwabe sisithi umacele umzonda ngempela umangwabe kahleni. Yabo umacele akekho wrong. Inkinga ke amacela ukuthi uyazi i-contradictor i-season ne-season. Manikhumbula ibani i-high tea ntontoni leyo yamakhosikazi esithembu. Umacele wayetshela amanye amakhosikazi ukuthi yazi nina esenikhona ningabe nisalwa. Nivele nje nina nibe united, nina nivimbe omunye. Wasi nje nina velani nixole phansi ngoba into azoyenza uzofika afake omusha uma lo musha sengenile useyofuna omunye manje nina velani nibe yimvumba nihlangane yabo nibe nje into ehlangene nivimbe ozayo. Umacele lo mamkhulu wakaMseliku ululeka amanye amakhosikazi lapho khona bani khona uMakhumalo noMayeni abasemzumbi. Umayeni ke yabona umayeni makuthiwa nje yena unjani mase abanye bephika lento ukuthi masithi nje the realist. Umayeni akakaze abe nesiphithiphithi sokuthi khona unkosikazi umushoza aka-entertain noku-entertain leyo nto. Into nje yena ayifunayo wathi ufisa ikhaya elihloniphekile. Ikhaya elihloniphekile lenze kanjani ukuthi libe no-husband ohloniphekile kuqala. Ileyo mpilo nje yamayeni. Ngoba manje umayeni akakubalekeli ukuthi umnyeni wakhe ubaba kaSinew ubaba kaSibindi. Angithi sifuna uyibambe le phathi yokuhlonipheka ukuthi kungenaphi. Isifiso sakhe ke enesithembu kodwa akahlonipheke ukuze nekhaya lizoba njani lizohlonipheka ukuze nezingane zizothi zivela ku social media zibe nakho ngaphakathi ukuthi lento ihlambalaza abazali. Kodwa ingane ayikwazi ukuthi ifike ku social media ibe namahloni nomzali ebekhuphuka ngoshuni ofanayo ngoba umzali uma ezobiza amakhosikazi akhe wahlalise phansi ekhalela i-girlfriend engekho uthi lo mzali ingane ayicabanga ukuthi umshado uyinto enjani. Kushadiwe la ekhaya amakhosikazi awu4 mahle zikhona izinto ezenzakalayo ikhaya libukeka liyikhaya liphila kodwa ubaba ufika la ku TV show akhalele i-girlfriend and ingane elandela emva kwababa ifundana. Ileyo mpiki yamayeni. Mayeni akazange akhanda umuntu ethi nangu uthathe lo okhona basi kodwa iphupho lakhe ukuthi akalungiseke akahlonipheke ukuze nekhaya lakhe lihlonipheke ukuze nalezi imvula ayithola ku social media zizoma ngoba phela manje social media into ithini bafike bethi abantu cha kodwa ke yena ubaba lo ngesikhathi besababaza ubaba bayobabaza ingane. Uma futhi ingane isiyenza ukube bayakubaba ngoba vele bayazi ukuthi nobaba nje uyazenza lezi zinto. Kunenye episode la athi khona ubaba kuSibindi mina angiyazi into yokuthi ukhulume kanje uyifunde plento savele sakhwehlela kakhulu sibuka leyo episode sathi hawu kanti babuye bethi lama TV shows abo asiwabuki yini okuserious ngoba uSibindi siyazi ukuthi uyifunde plento ayenzayo. Wasi mina angazi ukuthi ukuthathela lapho ukukhuluma nje ukufunde phi. Ngacishe sadabuka izifuba sesikhwehlela sithi hawu nje lento uyifunda khona lapha eduze futhi uze gqugquzelwe ngoba uSibindi asinayo episode la okume khona ubaba ethi lena icondom eyokwenzani icondom emgqugquzele ekutheni ngoba phela izingane ngiyazifuna kodwa zithola usushadile ukuze izingane zakho zizothatha isibongo sakho. Ayishumayele into ayishoyo ayishumayele ukuze ne-social media ifakazele inkulumo ekhona. Manje lento ifika ithi ungabathatha abanezingane kodwa yena wenza ubaby mama. Lento lena ithi kufanele ushade kodwa yena ukhuluma kabi ngomshado. Uyabona? Shiya-ke umayini uyaphuma-ke la sesibuya kubani kumacele noMangwabe ngoba ividiyo ingomacele noMangwabe.
Kubangwani-ke uSethu Macele uma ngabe ukuthathelaphi ukuthi umamkhulu or unkosikazi ophambili uprotector amanye amakhosikazi ukuthathela kuye kusho mina. uMacele owasho laphaya begqoke ingubo ey'phinki bafaka nalezi ay'gqoke leziyana kodwa igazi zibizwa nganingi ngixolele-ke indaba yey'mpahla ne-fashion ngiyibamba ngalezo sikhathi kodwa nje babe yiloya leza y'tayela zokudala leza zo-Queen bani baku-England begqoke kanjalo. uMakhumalo ephethe uhlelo wathi uMacele laphaya kwabanye omama unkosikazi osengaphakathi akahlangane nomunye shuthi nje mase kubona-ke u-4th, u-3rd, u-2nd no-1st ababambani ukuze uMakhwela engangeni. Sikuphi-ke namhlanje uMacele uye ogijima noMakhwela useshintshile iculo lakhe. uMacele waqala leli culo phakathi kwabanye omama baze bafakazela omama balaphaya bakaMabaso khona esinye isithembu sengikhohlwe ukuthi abakuphi KZN. Kwafakazela omunye unkosikazi wakhona wase ngicela siphinde leli point lokuthi unkosikazi ophambili akangiprotect. Wathi umamkhulu-ke wangale kaMabaso uthi ngikuprotecte kanjani ngoba nawe phela ungene ngikhona. Wathi uMacele hhayi nina esenikhona nje vela nibe yinto eyodwa nithandane ukuze nizokwazi ukuvimba uhusband wenu ukuthi angathathi omunye. Namhlanje uMacele ukwelinye iside ugijima noMakhwela. Mase siyibuza ukuthi kanti uMacele imjabulise ngani le ndaba? Hawu uMakhwela umakhelwane. Mase ungasayazi le ndaba yamakhelwane ngizokuxoxa lowo mgosi. Sengithi hawu uMacele uthathe lesi script sakhe season 2 wathi uzosiphila manje. uMacele akasayingeni leyo nto. Utshela uMangwabi uthi hawu nje wafika bekhona abanye. Kodwa-ke uma ngabe ukuthi ukuthathelaphi lokho ukuthathele kuye uMacele ngaphandle kokuthi iphuzu likaMangwabi uthe ngokwazi kwakhe isithembu. Kodwa thina i-references nayo umlomo kaMacele kwi-high tea party okwakuyi-high tea yani kodwa amakhosikazi esithembu nalapho uMayeni wayesho into efanayo wathi uhusband umitha halfway. Lento uhusband afuna ukuthi ube yiyo akakwenze akakusize kungabi wena ozoba upick me ngoba ufuna ukuthi akuqonda izinto. Nobabili nifuna into enjani ephilayo hlanganani-ke nisizane. Saqala lapho ukuthi hawu lo mama lo sizolalela yena kakhulu ngoba siyamuzwa into ayishoyo. Ngoba manje yasidina lento ukuthi wena gijima uze ukhase phansi uhusband wakho ulapha ngemuva uyakuhleka nje. Wena usukhasa phansi manje uzokhuluma into engekho ushumayela into engekho uyasidina ngoba uhusband uyakuhleka ukuthi le ngane kwani uyenzelani ngoba uhusband wakho ngesikhathi ushumayela yena ulapha kwezinye indawo akayenzi lento. Usala wena sisilobo sesikhathi lezi intshumayelo uyifundephi sikubona ukuthi usithathaphi isikhathi sokuba ney'ntshumayelo ey'ningi. Uhusband wakhe akekho eduzane uqamba manga ukuthi usupportive simfuna ukuthi usupportive kuphi usuke hawu la indawo la uhusband afuneka khona akekho. Sigcine sesishuthi ubesemotweni ngoba phela kungenzeka ukuthi wena ungene wabonakala yena ubekusupporta kulinga emotweni. Ngoba phela mase uzokhuluma ukuthi uhusband lona usupportive siyamfuna-ke kwa-support akekho. Mase sithi hawu kanti uyenzelani lento wena uyenzelani? Wena ulifuna iqiniso ufuna amanga mase usukhuluma amanga ufuna nathi sikukholwa. Mase kuthina singafuni ukukholwa amanga akho sithi kuthiwe si-toxic. Ngoba phela unkosikazi oyedwa uma ezokhombe lobe ekhomba into esiyibonayo mase kuthiwa thina si-toxic ngokulalela yena akahloniphi. Nanya esekhomba ngesandla uthi ufila kanjani manje ngoba ngikwazi ungafili. Ukhomba ngesandla angithi beniphakamisa into yezandla ukhomba ngesandla uthi ufila kanjani ngaze nga-disappointed. Sithi hayibo kanti akuyenani umuntu onemizwa onenhliziyo ofilayo yini ungafuni ukuthi afile uhusband wabo-ke.
Kodwa nje ukuyenza ibe short lento, uhusband wabo ubaba kaSinini noSibindi. Mase uyibambile leyo math ukuthi ngithini uzoyibamba lapho-ke. Enye nenye suke sesilandela inganekwane, kodwa sithi-ke ya sikhona emva kwale nganekwane silalele. Guys, ngiyema kanjena-ke isikhathi asengivumeli ngivele ngixoxe yonke into efikayo, ngibe ngithi ngizoxoxa nge-order. Oyofika lana exabane nami, hawu ngixabene nempilo kwanami. Bye.